Bathandekayo, esekhulumile umfana uQuesta noKO lapha. Sesocela ukuthatha lelithuba sithi ukunika uDuncan Scuva athi ukukhuluma ngomfowethu la esiyombeka lapha emathuneni. Leqhegu laseBergville abathi upapa Penny licathi rap umdlalo, bheka manje ngizolifaka esikoleni. Buso buyisixwembe nentshebe ngathi intambo zebheshu, ucathi rap isicathami nomlomo onuka intelezi, uphambanelwe imizwa ey'thombeni, uphosa njengethekeni. Inkabe enjani epakishile esipintsha ngamabhlukwe, khona okushaya amanzi lana somiza ukhulume. Shono mfana. Namhlanje kuzozila umuntu, ngizogweba lesimomondiya serasta bathi uBig Zulu. Bheka kuzulazula amanqa sekasifakile kunoxhaka, vele akakwazi nokurepha, mayirepha ngathi uyabala. Wena usiye umrepha ubaba nje ophaphayo usinayo, uncela igazi labantu without ama-feature, kuyabheda ayikho ihit ebholo wena. Zonke le ngoma uyazithenga nama-views kwi-YouTube siyazi na uyawathenga. Ingoma zakho kuze zidlale emsakazweni uyayikhokhela. Umonakalo osuqalile papapeni uzokhokhela. Ulala kanjani kuleyo ndlu wazi bhilonga kuQuest? Ungazongithesta wenja, ngizokudonsa ngentshebe, ngizokuthengela iphinifa kwemfazi. Kumele ufunde ukupheka, makahlale ngentombi uMazulu, isimilo simphelele. Makagqoke iphenti lakho untekenteke, uyasoleka, uhlanyiswa ikhaveli, isicathulo seyimpatha nabaxhaka. Noma ehamba uyadunusa ngathi uthengisa ngenduna. Ngakaqedi ngaye but ngabe niqala nibiza ihearse, usibiza ngenkabi kodwa ukwazi nokubulala nevesi. UsiZulu ugqoka iskinny jean, makanikwe ipress uBig Nduni, into engagezi uyibuka ngathi inuka impepho. Iy'ngoma zakho sidlala sibhemile ngoba sifuna ukuhleka, iy'ngoma zakho azilaleleki, sithanda amakhorasi kuphela. Ngapha nevoice iyacika ngathi uhlafuna amas uchitha amanzi kwami. Ikhanda lakho ngizolenza isikorop, irap iyakuhlula. Waye ungazami imebe zenkolo, ntanga bakho bakomayimayi babhizi badla inhloko, wena ubhizi ufosa irap la fokhola unakhona. Ikhanda lakho likhuluma hala ligcwele i-brandwood nomoya. Ngithi ngishayela isipikili kanti ngishayelela umkhonto, lesikopho esigcwele ukhonkolo ngizosiphula amabokoboko. Ukhehla sikhora unomona plus ugimbela kwesakhe, wathatha imali ye-tournament wayoyidla nomndeni wakhe. Kumnandi ukudla amandla abantu, ucwebezela ney'hlathi. Kodwa efrijini leDubai akukho ngisho neqanda man. Lana singene ngethalente nkabi thina nothi umuthi, thina ingoma sayibhalela nkaba siyithathi kumuntu. Thina ipeni seligqilaza baba, sikho ntukuntuku. Nangusikhuve khipha isidumbu rasta, qala uthweba umufi. Wena omrepha bakufili, akusho mina, kusho abantu. Ngibhala ivesi eMoria ngase-Phoenix, kusho abantu. Wena ungithusi wisibhamu sethoyizi esingabulali, uzela ngobuso obunezinza, ngizokubamba nge-shaving line. Uzibiza ngenkabi but awusabeki, ufana no-pineapple. Angikuboni ngimufile, angikaze vele kancane ngikuthatha njengalento esala kwithishu mangishidab. Udla umjuluko kaQuesta, leso studio se-rap life. Ayikho into oziqalela yona, njalo uqhamuka usuthatha zakhe uhlike emthini satshalwa yimi lesihlahla. Wena uyimpatha nje ethalent lesezinukela amakhwaphu, lokhu uzosifuthela isifuba, uzosisabisa ngokusishaya. Asilwe ngamagama, irap le qaqeka thalala. Ngilokisho ufakhe ufakhe, ngisikhombisa impathi impathi. The reason ngakugabha ifitshi indaba, ngirephi nabaxhaka namanje still usabanda, nakusasa uzobe usabanda. Kahle kahle skill sakho zula ngeke sifike la. Ushaya ngeflow siyazi sonke ngathi ucula i-national anthem. Ugqokisa okwenyoni sekushoda uyitholela izidleke. Angikufili nge-rap lyrical, usidindi nje sikhanyele. Usabisa ngesifuba esigcwele iy'nwele plus unamabele. Kanti unamabele futhi enjalo ukunzana. Engabe igqoka usize bani kaBlalo okhelelini ozibiza ngenkabi? Kule game imina impilo, wena Big Zulu uyisidlo. Kule game imina isilo, wena Big Zulu uyibutho. Ucathi rap rank, uzela nama-16 aphukile. Ngidonsa inkabi ngemiyeko, ngisho amabhinca asevumile. Mgigizeleni lo mrepho lale gqoka ishawa khepha. Ngibashaya abafazi kodwa lana ngizoqondisa igwegwe, zogweba uMazulu, isigwegwe saseBergville esiyithwele. Ngizingentshebeni ngeliriki phela manje anginazwela phela, ngizalelwe egeheni esihogweni ngasemgedeni emgidagidweni esikebheni kwistrati sabahedeni lapho esinquma khona inkaba, umzimba sulahle emaweni. Udila nosikhotheni into ebhalela amavesi emhosheni. I-competition yama isekho la, bathi sesihogweni lana. Ngizokhulisa inkabi ngoba ngathi ibhorekile. Wena uyilento emhlophe kwinduku yenkwenkwe engasokiwe. Ngirepha gigisa iy'ngelosi zaseBhabheloni, uringa kakhulu uzogqoka umlomo ngedilosi. Inkabi Nation ikhampani yamapitikoti, awusiyinkunzi ubudoda bakho mkangetotolozi. Imina umabhamuza bosobhuza ekasi, ngishiya kuphuzwa ngena nkabu. Wena umufi, mina okugubhelele thuna. If kumele kufa umuntu akufa umuntu, umakhuluva sihlephula indoda ngesihluku, umzala ahlale kumantrasi, siqede sifike emngcwabeni wayo sikhafulela ithuna sami. Mina ngikhathalele ekuthenja isibhamu zami amagama ami, but amandla seyinolweni kuzomele ngimgundi ikhanda. Cela sonke sifake inhlabathi sigqibeni ushuni womfazi.